Sanibonani guys, igama uNqabile Nibuthela Mazibela eNimba ngomhla ka-19 August. Guys, uZoleka bilele embhedeni-ke owodwa nomyeni wakhe uHlathi, kodwa uthe methi uvula amehlo embona uHlathi, wamane nje wanyanya ugirl, wamane nje wasusa isandla ngisho kade sibekile uHlathi phezu kwakhe, waphuma wanqasha engubeni ube ukuyosithela nje ngomnyango. Wavusa ikhanda uHlathi ey'buza ey'phendula ukuthi hawu, kanti vele sekwakhala nyonini laphaya kuyena uZoleka. Hhayi-ke guys, impela uma ungasamthanda umuntu kulukhuni. Emva kwalapho-ke uhambile uZoleka ekuseni waya e-ofisini njengenjwayelo. Kodwa-ke uthe mesesisekhishini eselungiselela ukuya emsebenzini kwaqhamuka uNtsiki. uNtsiki-ke umane nje wambhinqa uZoleka esho ukuthi yena uzibona esengathi ungcono nje kunabantu balaphaya kamabandla, yindaba nje ezenza engathi unuka kamnandi, ebenuka ngendlela efanayo nawo wonke umuntu. Wamyeka-ke nje uZoleka wakhuluma uthi eseqedile wathi, lalela la, yona yonke imbangela yenza ukuthi ngingakufuni la emzini wami wena, ngicela ungihambele bandla emzini wami. Wathi kusekhayapha, wathi ngicela undihambele ndingakakugxothi kalokhu Nsiki. Hamba uye kubaba wengane yakho, i-ex yakho, uhambe uyofuna ama-love bags, futhi nakhona nibone bawuzokunikeza wona, cause ubani ongafuna umuntu onjena, unasoze washada, uhlezi nje ngoba uthanda ukufaka ikhala lakhe ey'ndabeni zabantu. Ngicela undenzele i-favour tu, hamba kwami. Guys, mane-ke nje uNtsiki wenza sengathi akamuzwa ngoba uthe eseyile emsebenzini wakhe omusha, esebuya khona-ke waxoxela wonke umndeni wakhe. Bekhona uHlathi, kukhona-ke nomfowabo kaHlathi nonkosikazi wakhe. Umfowabo kaHlathi esho ukuthi hhayi, kuhamba kahle emsebenzini, kanti kuzofika kuZoleka ebuya khona naye kowakhe umsebenzi. Wathi hhayi Botshini, usase-apha yini wena? Andivaze ndikuxelele uba andifuni ukukufica apha. Hhayi, bazama ukukukhuza ukuthi hhayi kahle bo, musuku onosuku bandla, simnandi le khaya, sixoxe iy'ndaba ezimnandi. Hawu, siya-celebrate nje umsebenzi omusha. Kanti-ke wathi okay, hlezi njalo le khame ndithetha ningalalelwa muntu. Wabe ehamba ekamereni wathatha iy'mpahla zonke zikaNtsiki wayilahla emnyango, wathi ndithe phuma kwami. Wazama-ke nokuxolisa uNtsiki-ke sebona ukuthi ngampela-ke manje uyagxoshwa kangempela, serious nazi iy'mpahla indiza phambi komnyango. Hhayi impela kwanhlanga zimuka nomoya guys. Wathi nje lalela ndithi out emzini wami. Akupheli-ke lapho guys, uZoleka ushintshe okwangempela noHlathi udidekile. Yazi udidekile uHlathi, uyazibuza uyaziphendula ukuthi hayibo, who is this? Who is this? Uyaswenka ugirl-ke manje mase eya e-ofisini, vele ubehlezi eqoka kahle kodwa manje usenza kube extra. Uthe efika nje emsebenzini namhlanje-ke hhayi, wafika noLazarus. Ufika nje akaze ambike ubhuti ukuthi uyeza. Uthe mefika ezomtshela ukuthi lalela, ngithi angikwazisi ukuthi kune-meeting ezoba khona yama-shareholders, and since wena nawo owisha-ke manje usu-ownisha u-5% wama-shareholders, wama-shares ala Khosela Tech, ngiyakumema. Hhayi, wathi uZoleka, enkosi kalokhu, kodwa sungaze usuke ibanga elide kangaka uzongixelela nje uba kune-meeting, kungani ungavaze usende i-SMS noma i-email? Wathi no, bengifuna uku-check-isha ne-building, phela vele I own this building yabo. Yeah, that's the reason why ndize apha. Hayibo guys, eshe qamba amanga uLazarus, ubefuna nje ukubona ubuso buka-Miss Bikicha. Uthe kusuka lapho-ke wavalelisa-ke uLazarus wayophuma ngomnyango, kanti uzobhampa kuSydney. Wathi Sydney, boss, besine-meeting namhlanje, kungani ngingazi? Wathi cha, bendizobuka bendizobona nje uMiss Bikicha. Wathi oh excuse me, bendizobona uMrs Bikicha Mabandla, Mrs Bikicha Mabandla, ya bengizobona yena. Wathi okay, kusho uSydney ebesmile, kubonakala nje ukuthi uyasho ukuthi ya, I see you. Sekusuka lapho-ke wahamba kuLazarus,
wasuka uSydney wezogcona-ke phela uZoleka wathi dam dam tara dam dam tara emculela ama-wedding bells. Wamane wahleka uZoleka wathi ngizokuphoxa wena Sydney, ngizothatha lesi stapler ndivala umlomo ngaso, yezwa, ndizokuvala umlomo ngalesi stapler njengamanje. Waqhubeka nje uSydney wayicelela ama-wedding bells. Kubonakala nje ukuthi yayibona lento abazama ukuyenza lapha e-ofisini. Hey guys, kusazoba nzima la, kusazoba nzima and uyabona nje ukuthi uZoleka u-happy man. Yabona lento afuna ukuyenza, hayi man, ufuna ukuyenza ngampela. Le afuna ukuyenza benoLazarus uyimisele ugirl, akamfuni nala abheke khona uHlathi. Yazi ngathi umnukela nakabi, mekuqhamuka uHlathi kuthi akamane ayisakaze phansi. Kodwa e-ofisini ugirl uyashintsha abe kwenye imudi, abe yilo Zoleka lo o-happy, o-free, uZoleka ongathi una-16 years old, uZoleka ongathi uzelwe kabusha. Yey guys, poor Hlathi impela bamphucile iqatha emlonyeni. uLazarus uyabona futhi ukuthi hayi impela sengathi uYesu uzowuthola laphaya kuyena uZoleka. The way asemningi ngakhona e-ofisini ubhuti, hayi man, akasafuni ngisho nanokuthi asende ama-emails noma ama-SMSs mekukhona umlayezo afuna ukuletha, ufuna ukuletha qathatha ukuze impela iy'nhlamvu zamehlo akhe hlangane nalawo amehlo kaZoleka. Guys, love is in the air. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje, ungakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqabile niphethela amazwibela inimba ngomhla ka-19 August.